Yo, ayinwele zakho ziqinile shemaye, ziqinile. Ziqinile inwele zakho. Why ngageza ikhanda? Why ngageza ikhanda? Sisa uzobe senithi angiqhini la ngathi mina ngenza ngeke kwenza soft thread ngenwele eziqine kanje. Anginikile lokhu njani? La angeke yenze soft thread ngenwele eziqine kanje. Why ngageza ikhanda? Chu. Ayiziqinile yo. Sis. Zona ngizidayile mara zisase nobumnyama la. Yo. Wangageza ikhanda ngale soft thread ngeke yenzeke la. Mina siqine kanje. Sis. Ngeke yenzeke lento lena nasi ya foster la. Ufuna uqala uyozigeza qala zinenkwethu yo ziyanyanyisa kanjani. Sis. Ngeke yenzeke le. Alanya foster nje, lanya foster. Yo. Inwele zakho zingcolile. Uyazigeza mawugeza. Ngeke yenzeke soft thread la. Because ngizidayile nokuzidaya but kusase nebumnyama la. Yabona la kunobumnyama, yabona ubumnyama la azidayeki. Like izingcolile zinenkwethu zinedust angazi yini yo. Zanyanyisa yo. Like angeke ngiqede yabona ama customer amaningi kanjani. Sisi ngathi uzohamba uyohlala lena kancane ngeke. Uyabona ama customer amaningi kanjani lapha lento yakho kufanele sigeze qala ngikhiphe yonke nekwethu like before sizoyenza soft thread iqinile. Ngeke zibe soft. Soft thread kufanele ezithambile. Yo. Ziqinile ngathi uhamba ngazo phansi mina sisa ngeke. Le ngifoster la ngeke yenzeke. Ngeke yenzeke le ngifoster la. Like iziqine ngathi awuzigezi at all. Zifuna ngenze lezi zifuna ngathi ngiqala ngazigeza ngamanzi ashisayo. Cela usukume sisi, cela usukume ngeke. Ngiwese isikhathi sami mos la. Ayenzeki lento le. I-soft thread ifunele eziqina ezigezwayo. Angigezi noma ngifuna soft thread. Kufanele wena wenze hard thread lezi eziqinile ezenza ezimeso. Lezi ngidlala ngathi nina bamasaluni ngidlala ngathi. Ngizoyenza lento le iqine kanje ngathi uhamba ngazo phansi. Ngathi uhamba nje ngazo phansi sisa. Uyaqala ukuziqina. Ugeza engaka ngelanga? Like ngeviki, ugeza engaka ngeviki? Ngayi-3. Ngathi sekufuna ukugeza kayi-5, ngathi sekufuna ukugeza iviki lonke. Sizenda yokugeza kancane le yabona manje wenzela mina umsebenzi omningi. Wenzela mina umsebenzi omningi. Sisa. Ngicela ulandela ayasondela, ngicela uhambe uyohlala lapha. Uqala uzigeze, uqala ukhiphe yonke into ala leni ile kunjani. Angeke ayeke lento lena angeke yenzeke anything. Ngicela ulandela ayasondela. Ngisho uzoyenzani uzo-installa i-fan line wena. Alright, ngicela usihambe uyohlala lapha. Mina into zakho azigezeki. Hamba zigeza qala. Zinentwala zenzeki soft drink, ngeke wenze soft drink into ezikanje. Sisi ngicela uphume la, uyohlala. Ngicela usuke. Hayi.